Sibingelele kule video sifisa ukukhuluma ongakwazi ngabasembo noma ngetribe yabasembo noma ngobukhosi basembo, right? Okumele ukuthi ukwazi ke ukuthi abasembo batholakala kule ndawo okuthiwa iseNatal. Le ndawo okuthiwa iseNatal isihlanganiswe noZulu, kuthiwa iKwaZulu Natal, right? Before ihlanganiswe noZulu yayibizwa ngokuthi iNatalia, isengaphansi kwamaBhunu. Yayibizwa ngokuthi iColony of Natal, isengaphansi kwamaBritish, iWestern, right? So iNatal iphakathi kwaZulu no-Eastern Cape. That's where uthola khona itribe yakhona nobukhosi bakhona kwakuthiwa abasembo noma kuthiwa abasembo, right? So ongakwazi ngale tribe yabasembo ukuthi iyatholakala eBhayibhelini, ukuthi itribe yabasembo izalwa ngaphansi kwaMngoni. UMngoni unimazi ngokuthi uMnguni. AbaseNatal bayitribe ngokwabo. Lokuphinda lokho, abaseNatal bayitribe ngokwabo. uZulu ngala, uNatal ngala, uEastern Cape ngala. AbaseNatal bayitribe ngokwabo, right? But sazokuchaza lokho later on. So ekumele ukuthi ukwazi ukuthi eBhayibhelini bayavela njengoba uZulu uvela nawo. Ake singene kumadodana kaMngoni. UMngoni ke nimazi ngokuthi uIsrael, right? Ake singene kumadodana kaMngoni sibuke la. Nanka ama tribes kaMngoni. UMngoni ngokwala eKZN noma le South Africa sazi ukuthi uMnguni. UMngoni ngokwaseBhayibhelini nimazi ngokuthi uIsrael noma uJacob. Ngicela ukuphinda futhi lokho. Abelungu abenalutho. Wonke umlando wabantu abamnyama nowamaqhawe amnyama nowamakhosi amnyama bawuntshontsha lo ababona ukuthi uzoba benefita ukuze bayiveze be superior to you. Bawuntshontsha bawufaka amagama abo. So umlando seBhayibhelini, especially iTestament elidala, owabantu abamnyama including noJesu. Bese kuzoba yilokho ile incwadi abayifakela ke zabo zinyi ngoba phela la edithi iBhayibheli, right? So nanka amadodana kaMngoni eBhayibhelini nazi ukuthi ubani, uJacob, nazi ukuthi uIsrael. Ngivezile kwenye amavideo ukuthi indodana yesi-10 lekuthiwa uZebuluni ile yakhipha itribe yakwaZulu. uZ uright, uE urong, uB urong, uU uright, uL uright, uU uright, uN urong. uZulu loya lasela edithwa ke igama kwafaka ama letters lapho, kwafaka uE, kwafaka uB, kwaze kwafaka uN egcineni. Ngobani? They temper with umlando. Bawushintsha umlando bafaka amagama abo. uZulu lo indodana yesi-10, right? Ake sivezeke ke abasembo ukuthi bavela kuphi. Abasembo bavela ngaphansi kwendodana yesi-6. Yabo kubhale balapha, kubhale uNaftali, uN uright, uA uright, uPH urong, uNatali loya. Abafakanga ke igama elithi abasembo ngoba phela nanizobona ngithi ukuthi nini bafaka uNatali. Leya ndawo yabasembo lacishwa igama elithi abasembo kwafaka uNatal abacindezeli, right? Lafakwa nini igama elithi Natal? Ake singene kuyona. So eNatal ila kuthola khona abasembo, itribe yabasembo nobukhosi basembo, right? Yakanjwa kanjani? Yindaba kuthiwa iseNatal. Ake sizweke. Before becoming the province of KwaZulu Natal, the area was called Colony of Natal. Ngithe iNatal iphakathi kwaZulu no-Eastern Cape. iNatal iyahlanganiswa noZulu ngo-1994, right? Kwaba iprovince eyodwa, right? Before that yayibizwa ngani? Kwakuthiwa the Colony of Natal by the British. Yayingaphansi kweBritish, iWest ke leyo, right? And before that the Natalia Republic by the Boers. Futhi khona la yakabizwa khona ngokuthi Natalia.
la ekhona iphethwe khona ama-Boers, right? Napa-ke bayabhala lapho ukuthi ngo-1839 to 1843 it was called the Natalia Republic. Ngo-1843 to 1910 it was called the colony of Natal under British. Then ngo-1910 to 1994 it was called the province of Natal. So yaba Natalia, yaba colony of Natal, yaba province of Natal. Then kwase kwaba iKwaZulu Natal from 94 till now. But before that, le ndawo i-occupywa noma abanikazi bayo abasembo, right? Ake siqhubeke nayo futhi sichaze ukuthi lavela kanjani igama elithi Natal. The name Natal was originally given by the Portuguese explorer Vasco da Gama because he discovered it on Christmas Day. Le ndawo le yabasembo Vasco da Gama wayidiscover ngoKhisimusi. Ngolimi lwabo kolunye igama elithi Natal lisho uKhisimusi. Kwabe seyiqamba ukuthi seNatali la. Kwahamba-ke isitha sangena eNatali. Now into ekumele ukuthi uyazi ngesitha kungaba iWest noma iBritish noma ilabo abanye akuthiwa ama-Boers abayibiza ngokuthi Natalia. Bonke labo bantu babefike basebenzisa abanye abantu abamnyama noma ama-leaders amnyama. Yabo, babefike bakhetha abantu abamnyama abazosebenzisana nabo bese behwebelana nabo bese beforma ama-alliance nabo ukuze kuzochithwa abanye bangene ngaphansi kwabo. Babefike baforma abelungu namabhunu nawo wonke abakwenzanga lokhu bebodwa. Babesebenza nama-leaders sometimes amanye. Yabo, babesebenza nabanye abantu abamnyama. Yabo, so abantu basembo babe sebehlakazeka as isizwe, bahlakazeka into ama-tribes ahlukahlukene, right? Imaphi lo ma-tribes ahlukahlukene? So uVasco loyo da Gama wadiscover indawo yabasembo esuka le eThekwini iyofika le before Eastern Cape, right? Kwakukhona abantu basembo lapho, kwakuyisizwe sabasembo nje, right? So kwathe kusebehlukane phakathi, babe sebehlukana phakathi into ama-tribes ahlukahlukene. Nampa-ke abantu basembo, amaSwati, amaHlubi, amaMpondo, amaMpondomazi, amadlamini, abakwaMkhize, amaXesibe, amabovana or amabomvu, right? Abantu basembo labo. So okwathi uma sengena isitha sabahlakaza bagcina sebehlakazeka into ubukhosi obuningi. At one point ubukhosi basembo babubunye, right? Babubunye. Kodwa ngokufika kwesitha kwagcina sebuhlakazeka ubukhosi into different parts. And ukhumbula ukuthi isitha mesifika sifuna ukudla indawo, sometimes sasisebenza namanye ama-leaders, sometimes sasisebenza nabanye abantu abamnyama, yabo, ukuthi basilekelele mhlambe bese beyabenefita nabo ngendlela thizeni, right? So amaSwati, for example, bakhona abantu bakodlamini kule ndawo esuka eThekwini uya le enzansi ko Eastern Cape. Bakhona abantu bakodlamini nje bakhona, siyabazi, sikhule ziningi ibongo zodlamini. AmaHlubi, abantu bakoHadebe nabo bakhona kuleya ndawo. AmaMpondo namaMpondomazi, AmaMpondo namaMpondomazi kwakwamawele. uMpondo noMpondomazi kwakwamawele bezalwa ubaba uNyanya. Ekukhothameni kwenkosi uNyanya babanga ubukhosi, bagcina sebedivideka phakathi. Ubukhosi bawela kuMpondomazi. uMpondo wasewaphuma-ke naye ayehamba nabo wayovula bakho ubukhosi, right? AmaDlamini akhona, siyazi ukuthi bakhona abantu bakwaDlamini kule ndawo. AbakwaMkhize basakhona embo, ubukhosi bakwaMkhize busekhona namanje futhi. So bahlukana kanjena-ke abantu basembo emva kokuthi sekufika isitha sesifuna ukuthi le ndawo ibe ngaphansi kwayo, njengoba sagcina sesiqambe ngokuthi iNatal, right? Okwesibili lokhu ubukade ungakwazi ngobukhosi basembo. Bese kuzothi number 1 ongakwazi ngobukhosi basembo. Kuzothi number 1 ongakwazi ngobukhosi baseNatal noma basembo.
ukhumbule ukuthi abasembo kuhlanganiswe amaHlubi, amadlamini, abakwaMkhize, amaSwati namaNdebele nawayekhona, right? Amampondomazi base behlakazwa into lama tribes amaningi kangaka, kodwa at once bonke babebizwa ngokuthi abasembo, right? Babebizwa ngokuthi abasembo bonke, right? So ebukhosini bamaHlubi endaweni ekuthiwa isentabamhlophe ilapho kwazalelwa khona inkosi yamaNazaretha. Kwenzeka kanjani na izizalelo lapho inkosi yamaNazaretha? Umkhulu wayo, ubabamkhulu uNhliziyo, right, wasuka kwaZulu, esuka nomndeni wakhe beza kephi? Beza kule ndawo ekuthiwa iseNatali, specifically kule ndawo engase Escort ekuthiwa isentabamhlophe, ngaphansi kobukhosi bamaHlubi. Kwakuphethe inkosi uMthimkhulu. Wamuvela kuleyo ndawo lapho khona ahlala khona nomndeni wakhe, indodana yakhe umkhulu, ubabamkhulu Nhliziyo, kwakuwubabamkhulu uMayekisa, right? So indodana yakhe ubabamkhulu Nhliziyo iyona eyaganwa intombi yasemaHlubini kule ndawo yabasembo. Leyo ntombi yasemaHlubini kwakuyakaHadebe isibongo, right? KwakuyakaHadebe isibongo. So kwase kwahamba kwazalwa inkosi eyasungula ibandla lamaNazaretha, inkosi uMkalwendlela, inkosi uBhombela isitimela samampondo, uShembe. Wazalelwa kule ndawo yabasembo. Ubukhosi balapha nje badlala elikhulu iqhaza. Singasho sithi nje ubuNazaretha bazalelwa la, sazofika-ke kuleyo ngelinye ilanga, kodwa inkosi yamaNazaretha yazalelwa la, yaganwa intombi yasemaHlubini, intombi yakwaHadebe. Kwenzeka kanjani na? Kwakuyintokazi eyayihlonipha, iyiphethe kahle, nabazali bayo bejabulile, nabantu bomphakathi bejabulile. Kwathi ngelinye ilanga kwafika izwi kuyona yathi ziphathe kahle ngoba uyokuzala esikhonzi sikaNkulunkulu. Kwahamba ngelinye ilanga, fast forward, yathi yotheza nezinye intombi. Kwafika zabona imbali eyayimbalabala, yona ihamba nezinye intombi, babona imbali eyayimbalabala. Leyo mbali zathi beyibanga beyintombi, yayithatha yayigwinya, kanti sigwinya umoya ongcwele. Yayikuphi leyo mbali? Yayisendaweni yabasembo. Leyo mbali umoya ongcwele yayikuphi? Yayisendaweni yabasembo. Yayigunya leyo mbali kanti sigwinya umoya ongcwele. Nangempela yaganyela kwabani? KwaShembe noma kwaMtungwa. Yaganyela khona, nangempela kwahamba yayizala inkosi yamaNazaretha. Ubaba wenkosi yamaNazaretha, inkosi uMkalwendlela, wayeyinduna yenkosi yamaHlubi, inkosi uLangalibalele. Ngisho nomkhulu wenkosi yamaNazaretha, ubabamkhulu uNhliziyo, wayeyinduna nayo yenkosi yamaHlubi. Umoya ongcwele lo wayimbali eyimbali eminingi owagunya intokazi yakwaHadebe, kuyona eyazala inkosi yamaNazaretha, wawukephi? Endaweni yabasembo. Kwathi-ke isitha sesiphuce inkosi uLangalibalele ubukhosi, babe sebemuva-ke ubabamkhulu uMayekisa esemuva nomndeni wakhe, which is umama ozala inkosi wakwaHadebe kanye nenkosi nomndeni wonke, sebemuvela kephi? eFree State, lapho inkosi yafike yakhulela khona. Yabe isiyabuya isithunywa yizwi. Izwi lithuma kephi na? Back to eNatali, endaweni yabasembo. Lapho-ke kwafike kwaqala khona ubuNazaretha. Njengoba bahamba ubuNazaretha baze bayofika koZulu, bahamba baze bayofika koSwaziland, bahamba baze bayofika koMozambique, kodwa ikhaya lawo
nala elasuka khona iseNatali. Siyabonga kakhulu. Kuzothi number 1, ongakwazi ngobukhosi baseNatali noma baseMbo. Ukhumbule ukuthi abaseMbo kuhlanganiswe amaHlubi, amaDlamini, abakwaMkhize, amaSwati namaNdebele nawaye khona. Right? Amampondomazi base behlakazwa into lama tribes amaningi kangaka. Kodwa at once bonke babebizwa ngokuthi abaseMbo. Right? Babebizwa ngokuthi abaseMbo bonke. Right? So ebukhosini bamaHlubi endaweni ekuthiwa iseNtabamhlophe ilapho kwazalelwa khona inkosi yamaNazaretha. Kwenzeka kanjani na izizalelo lapho inkosi yamaNazaretha? Umkhulu wayo, ubabamkhulu uNhliziyo, right, wasuka kwaZulu, esuka nomndeni wakhe beza kephi? Beza kule ndawo ekuthiwa iseNatali, specifically kule ndawo engase Escort ekuthiwa iseNtabamhlophe, ngaphansi kobukhosi bamaHlubi. Kwakuphethe inkosi uMthimkhulu. Wamuva kuleyo ndawo lapho khona ahlala khona nomndeni wakhe, indodana yakhe umkhulu, ubabamkhulu Nhliziyo, kwakuwubabamkhulu uMayekisa. Right? So indodana yakhe ubabamkhulu Nhliziyo iyona eyaganwa intombi yasemaHlubini kule ndawo yabaseMbo. Leyo ntombi yasemaHlubini kwakweyakaHadebe isibongo. Right? KwakweyakaHadebe isibongo. So kwase kwahamba kwazalwa inkosi eyasungula ibandla lamaNazaretha, inkosi uMkalwendlela, inkosi uBhombela isitimela samampondo, uShembe. Wazalelwa kule ndawo yabaseMbo. Ubukhosi balapha nje badlala elikhulu iqhaza. Singasho sithi nje ubuNazaretha bazalelwa la. Sazofika-ke kuleyo ngelinye ilanga, kodwa inkosi yamaNazaretha yazalelwa la, yaganwa intombi yasemaHlubini, intombi yakwaHadebe. Kwenzeka kanjani na? Kwakuyintokazi eyayihlonipha, iphethe kahle, nabazali bayo bejabulile, nabantu bomphakathi bejabulile. Kwathi ngelinye ilanga kwafika izwi kuyona yathi ziphathe kahle ngoba uyokuzala esikhonzi sikaNkulunkulu. Kwahamba ngelinye ilanga, fast forward, yathi yotheza nezinye intombi. Kwafika zabona imbali eyayimbalabala, yona ihamba nezinye intombi, babona imbali eyayimbalabala. Leyo mbali zathi beyibanga beyintombi, yayithatha yayigwinya, kanti sigwinya umoya ongcwele. Yayikuphi leyo mbali? Yayisendaweni yabaseMbo. Leyo mbali umoya ongcwele yayikuphi? Yayisendaweni yabaseMbo. Yayigunya leyo mbali kanti sigwinya umoya ongcwele. Nangempela yaganyela kwabani? KwaShembe noma kwaMtungwa. Yaganyela khona, nangempela kwahamba yayizala inkosi yamaNazaretha. Ubaba wenkosi yamaNazaretha, inkosi uMkalwendlela, wayeyinduna yenkosi yamaHlubi, inkosi uLangalibalele. Ngisho nomkhulu wenkosi yamaNazaretha, ubabamkhulu uNhliziyo, wayeyinduna nayo yenkosi yamaHlubi. Umoya ongcwele lo wayimbali eyimbali eminingi owagunya intokazi yakwaHadebe, kuyona eyazala inkosi yamaNazaretha, wawukephi? Endaweni yabaseMbo. Kwathi-ke isitha sesiphuce inkosi uLangalibalele ubukhosi, babe sebemuva-ke ubabamkhulu uMayekisa esemuva nomndeni wakhe, which is umama ozala inkosi wakwaHadebe kanye nenkosi nomndeni wonke. Sebemuvela kephi? eFree State, lapho inkosi yafike yakhulela khona. Yabe isiyabuya isithunywa izwi lithuma kephi na? Back to eNatali, endaweni yabaseMbo.
Lapho-ke kwafike kwaqala khona ubuNazaretha. Njengoba bahamba ubuNazaretha baze bayofika koZulu, bahamba baze bayofika koSwaziland, bahamba baze bayofika koMozambique, kodwa ikhaya lawo nala elasuka khona iseNatali. Siyabonga kakhulu.